Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni nasezulwini. Usiphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu ngoba nathi sibathethelela abanamacala kithi. Ungasingenisi ekulingweni kepha usisindise kokubi, ngombuso ngowakho namandla nobukhosi. Amen. Qoqo. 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 Ngeza. Yeah, Unjani sisi? ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngamthola ubaba Maqulu. Yebo, khona. Okay, ngangena. Angeke usubizana yena. Okay. Hawu. Kanti kanti uphi lo muntu ekuthiwa ungilindile la? Hey madoda. Oh hayi la nga hayi ungasondela wena. Ungasondela. Uyaphila wena. Hayi ungahlala nje khona la nkosazana. Hayi nami sathatha ukuhlala. Ngiyabonga. Wabuye udidekile nje. Awungilandise kwenzakalani nkosi? Ubaba. Ubaba Maqulu. Uye nezinqotho zakhe. Ngiyabona lo uye nezinqotho zakhe. Khuluma nami kwenze njani? Kwenzakalani? Maqulu. Nginenkinga lana. Khuluma ngilalela. Ngiyazi ukuthi ngifike endaweni e-right. Hayi ngihlezi ngibasiza bonke abaney'nkinga baphelele khona la. Nawe nje mhlambe ungathusa usizakala nje khuluma nami. Baba, libe ngashiwa umnyeni wami. Ekhaya kuhlangahlangene baba. Akukho okulungayo. Ngisabathe ngibamba lokhu, lokhu kuyaphunyuka. Angazi noma ubaba ubengakwazi yini ukungisiza. Ngikhuluma nawe nje. Ubaba ubengishiye ngiyithwele. Angikaze ngiyibone leyo ngane. Kumanje baba, umntanami ngimshiye lapha ekhaya ephuma esibhedlela eshayiswe imoto. Akukho okulungayo baba. Kuyabheda nje. Wakushiya uyithwele. Mangithi wakwayiphatha nangelinye ilanga leyo ngane. Angikaze ngiyiphathe. Akaze uyiphathe. Ngiyakuzwa umoya wakho aweneme neze. Lalela-ke mfazi. Ngizokusiza. Yabona nalo ukuyalelela ekhaya. Ukuyalela endaweni efanele impela. Uyamazi uMvubu? Umvubu. Umvubu phela isitha esikhulu kabi sikamyeni wami. Umazi njengomuntu onje, umuntu onjani? Yabona ngoba ngikuchazela kwaMaqulu. Umvubu angimdingi eduze kwami ngoba ngithi uyisitha sikamyeni wami. Hayi engathi kuzothanda ukuba inkinga ngoba mangithi ngiyabheka. Uyena umuntu esimdinga kakhulu. Siyamdinga impela uMvubu. Uchaza ukuthini mose siyamdinga baba? Siyamdinga. Ukube kuyangihamba bengizothi makwenzeka nje ufika kusasa. Engathi bengabe khona naye. Okunye ke sokukhuluma kusasa. Wena nje yenza njengoba ngisho. Mawuphuma la ungabusaya ndawo, sezwani. Wayungibuza ukuthi ngiyamazi imvubu. Lalela. Okunye ngithe sokukhuluma kusasa. Wena into ongamane uyenze nje phuma kanje. Emva kwalokho buye ekuseni ngizobe sengiklina kahle ngikuhlanza ngikhuculule lokungcola ohamba nakho. Usuhamba kahle ke unkosikazi. Okunye sokhuluma kusasa. Ngizwa. Uhambe kahle ungabusaya ndawo wenze njengoba ngikutshelile. Awuyindawo. Uyabuya ekuseni uzala. Makwenzeka nomvubu lo umqolo. Hambe kahle. Mvubu, kade ngimile la. Kuphela ama-hour manje awuqhamuki. Kwenzakalani? Lalela, ngikufonelela ukuthi ngiyakudinga. Wathi wena ngize emahontshi. Kuyasabeka la, kuyathusa. Mongezi, ngikunikeza only 10 minutes. Ngiyahamba. Ngizobona ukuthi ngiphuma kanjani. Ngithi impilo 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 ngabantu, wena ufuna ukuphila wedwa, umadla yedwa, inkomo edla yodwa. Ngithi impilo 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 ngabantu, wena ufuna ukuphila wedwa, umadla yedwa. Suthatha isikhathi eside kakhulu. Kade ngibikho ngimile la mina. Qinisekile ukuthi akekho wakubona uza la. Wayefanele kungabi bikho umuntu ongibonayo nongangiboni nongibonayo. Mrs Magwaza, uzongenza ngazi ukuthi yonke into i-right. Uyazi ukuthi siyadingana mina nawe. Sidingana makwenze njani ngoba ngithi mina odinga wena. Mrs Magwaza, asingamoshelani isikhathi. Hayi uyazi ukuthi siyadingana. Awukhulumeke. Khuluma. Singamoshelani isikhathi. Khuluma phela Mrs Magwaza. Ngihambile la ngaya enyangeni. Ngathini kwena ngeenyanga? Ngathini kwena ngeenyanga? Usumyeni wami wena ozongitshela ukuthi wathini ngeenyanga. Mrs Magwaza, owafela uhamba inyanga nje noma ngenasidingo. Angithi nginendaba nawe Mrs Magwaza, uyahlanya ekhaya. Singahle unendaba nami wena. Ngithi mina ngihambe ngaya kuzigqubu ungabuyiqubu ungabubani. Ngitshela ukuthi ena kuze ngizodlula kulezi nkinga engithi enginazodinga wena. Uyasangana Mrs Magwaza, ngakutshela ngathi indaba zenyanga zisebenza. Umyeni wakho wathwala manje. Umyeni wakho wathwala. Wenzani umyeni wami? Wathwala. Ufuna ukuzwa ngani? Umyeni wami wathwala. Wengike yenze leyo nto. Wena wathwala, ufuna ukutshela yonke into. Yonke le mpilo oyiphilayo iyamanga. Kwathi lezi imoto ey'gcwele zamanga. Nalezi iy'ngubo ey'gqokile zamanga. Umyeni wami ngeke azaphile ngegazi manje. Mrs Magwaza, Mrs Magwaza, vuka ekhanda. Vuka ekhanda Mrs Magwaza. Into oyiphilayo iyamanga. Uzofanele umfana wakho angene ey'cathulo zamagwaza. Uyahlanya njengamanje. Sengishilo. Usuyagula. Sengishilo. Mvubu, uyagula yazo. Salayo. Kodwa-ke yonke Ngithi hayi yami ingane. lo mcebo nawo uzoshabalala wonke. Ungamane ushabalale. Okay. Ungamane ushabalale kunokuthi Uzongikhumbula. Uzongikhumbula yeso. Sala. ngithi hayi yami. Sala nomcebo wamanga yeso. Kodwa mina uzongikhumbula noma kanjani. Uzobe usuthi futhi ngiyeke. Boy. Ukahle. Uze lapha kancane mfana wami. Boy, Yebo, uba negama mfana? nginguChris igama. Owakabani? Ngowakandlela. Manje mfana wami, indaba uhamba ucosha lapha emgwaqeni ukudla. Eyi ma wami isitori sami. Ngeke uze usikhona uma ngase ngithe ngiyakutshela. Ngaduelana nabazali bami kudala ngisamncane, mhlawumbe ngangina-5 years. Iyona indlela elula ukuthi ngiyiphilise. Abazali baduka kanjani? Kwakwenze njani? Eyi, ubaba wayesebenza emathekisini, manje kwakuyizinto zamatheksi. Waphoqa ukuthi sihambe nabafowethu kuze kube yimanje. Bona lobo bafowethu angibazi ukuthi bayikuphi. Ubaba wakho kodwa ungathi uyaqhamuka ungambona? Ngangisamncane kakhulu. Kwaze kwabuhlungu-ke lokho. Kodwa ngicabanga ukuthi akekho umuntu okufanele aphile emgwaqeni. Uyalidinga ikhaya, right? Manje mfanami, mina ngiyithanda le mpilo oyiphilayo. Noma ayikho enye indlela yokuyiphilisa ngaphandle kwayo. Ungakujabulela ukuthi ena uhambe nami siye ekhaya izingane? Hey. Manje sihamba nini? Sohamba manje uma ufuna phela. Asihambeni manje. Ngiyabona. Ngempela. Asihambeni mfanami. Ngaze ngajabula-ke ukuthi senginendodana enye futhi. Phela bakhona abantu. Kanti nginobhuti futhi. Eh, uyabona ukuthi uzothola ubhuti nosisi. It's just as I expected. Kudala ngiyawuzama funa ozongithanda namhla sengimtholile nami ozonginaka. Hayibo wemngani, uyazi ukuthi ena phela mina nomuntu wami go out for vacation aphuma. Hayibo ngeke, I can't wait for this day. Hayibo, lalela ngichazela into ezobe idliwe lapha yewenzi. Awazi lutho ona. Ngicela ukuchazela imoto esizobe sihamba ngayo ezisilanda. Hawe ma girlfriend, ngicela ungiphatha bandla, vele nje ngihleli la ekhaya ngenzi lutho. Ngicela ungiphatha. Yu, nini? Nini girlfriend nini? Ngithi ngeke ngeke balunge. Kwenzakalani Ntombitshana? Baba nje nokujola nontanga. Sithatha imali sibone. Ma indaba kwenzakaleni? Ungiyeke ngaloyo. Yazi nje nobaba. Ujola nontanga bethu. Sitapaka imali masibone. Ingani bantu uthanda ukuba rude kwabazali? Ngirude. Ngirude mina. Ungayiqali wazonela. So, Ngikhumbula ukuthi ngibhale ngayo. Baba vele uzothula le ngane yakho le small breast sakho singidelela kanje emzini wami. Uyamuzwa uthini mina nguntanga wakhe mina. Ngizokhwela ingane ekhanda. Akafani ngalo alu aluke ngikhulise kahle kabi ingane yami. Ingane yakhe ngidelela singigangayo mina. Ngokuthi nje ayihambe yoklina ekhishini ihleli busy on Facebook. Engikhathele mina baba. Engazomela ukhulume nale ngane yakho. Ngikhathele yona noma kuphume mina la ekhaya ngizohamba phela. Ngiyigibele ngane mina ekhaya. Ngikhathele yona. Baba khuluma nawe nje. Oh, nkosikazi, ncese, ncese kakhulu. Eh. Hey lolu daba olungithusayo. Ngiyabonga ukuthi seniphelele. Kuyangijabulisa seniphelele ngoba kunodaba la olungangiphethe kahle. Lento yenu yokulokhu nihambe nizwana nabantu bamagwaza ngisayifuni. Lento lokhu nipepenyeka nawe nkosikazi angiyifuni leyo nto. Asazi ngoba le yakhe iqome khona ke kamagwazo losikhuza ngayo. Isizoyiyeka uzoyeka lowo doti owenzayo yezwa wena. Kodwa baba. Yini kodwa yini? Ngithe izwi lami lo ukugcina la ekhaya. Ngazongicasulayo. Angifuni ngizwe omunye umuntu owenu ethi kwamagwaza kwamagwaza. Hayi umuntu sekumele abe nendlu yakhe mfana. Sasi. Elami izwi lo ukugcina la ekhaya. Angifuni omunye umuntu ozongitshela enye into. Uza lento yakuhlaza kabi lelo. Hello? Yebo. Hayi, ngithusa ukuthi inamba ngangiyazi. Oh, wait. Awasiza kwafoni. Sekunjani? Okay, nice. Manje oh, hayi ke ngizoza ngingekudala. Alright, hayi ngiyabonga kakhulu. Oh, nkosikazi nani ingane? Lolu daba kade sikhuluma ngaso nje sikhulume ngalo. Nina ingane-ke valani amehlo njengenjwayelo. Ngizokubona-ke nkosikazi. Awu bhuti, phathanathi lami madoda. Awu, sibane madoda. Hlaleleni wena, sukuma washe izitsha. Sukuma lapho, washe izitsha manje. Oh, ngizoyiwasha. Kodwa ma, Eyi, hamba uyiwasha. eyi ave ungayifuni kanye baba yazi. First now usuqala ukusibhorayo manje indaba uhlale efonini awusibone ukuthi hawu phethe iyo imali ncane phethe imali ma. Hayi bo baba, sibone ngathi. Howe ma, buka phethe lo guy. Howe ma, ona manga lo guy ngangimfuna. Hayi kahle lona ifoni yami. Eyi, Ngifuna ngikanje. Ngifuna ngikhethe isinqumo. Uzongibhedela ngezwe. Hayi bo. Phela uma unomona Howe ma. Hiya, hello. Alright. Alright. Indaba okwangathi ngazi nje yenzakaleni. Hayi bo, phethe indaba kwenzakalani? Inkinga zasekhaya mfana, mina ngikhathele ukuhlala ekhaya manje. Baba, Abazali bethu futhi bayathanda ukusikhontrola nosisi wami. Uma wami akamthandi usisi wami. Mhlawumbe ngoba nakho phela mhlawumbe akamzali. Ubaba naye futhi akafuni nokuyingena lezi zinto zabo. Yabona nje ayinkinga mfethu. Unqabela nokuthi ngize la ekhaya. La ekhaya kwenza kunani la ekhaya? Wathi mina ngamtshela ukuthi nginabangani la ekhaya. Wathini? Wathi hhayi indaba zakho nje nalabo bangani bakho sekumele yiphele. Angishongo Nosisi wami naye futhi akasizi naye futhi la ekhaya. Siyayenza isense le ndaba. Wangitshena. Hayi bokukhuluma iy'ndaba zabantu. Bethi basesitshela nomfundisi yini nenkonzo endalini. Awu, sanibona mantombazane. Yebo. Ngicela ukubuza ngingabathola abadala? Oh yes. Ngathi-ke nana. Ngiyabonga ntombazane. Uyakhumbula 2014 ungenza isililo ungibhanqa nalo mfana wamapholo umasilo. Yo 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 mnganami, uyazi ukuthi wena uzozibambisa kuyena yonke lento. Ngicela udedele igazi uyeke ukutatazela. Cabanga ngoba ngifuna ifoni naye. Ngicabanga mhlambe uNtokozo usefonile. Lalela mnganami, umuntu ozodala ukuthi sibanjwe la uwena. Kanti into okumele uyenze kumele urelaxe udedele igazi. Kufanele wazi ukuthi sihlala entweni ebesiyiplanile, okay? Lalela mngani. La yithi story akufanele ukuthi uNkanyiso ayazi lento le. Okay mnganami, ngiyakuzwa lokho futhi ngeke. Khumbula ukuthi kulento sindawonye and ngizokusupport kuyona yonke into mngani. Angeke aze asibone ngeke size sibanjwe nakancane. Into ofanele uyenze nje ukuthi udedele igazi sihlale phezu kweplane. Okay, okay Ima. Into efanele yenzeke la ukuthi uNtokozo kumele amake sure ukuthi uyamkhipha uNkanyiso kulento. Siyayenza lento hey? Yaseyenza. Khumbula ukuthi sindawonye. Ngena. Manje loyo. Ma, Yeah babe. khona umalume ucela la ngaphandle. Ubani lo malume? Angimazi. Alright, siyeza manje, okay? Siyeza manje. Sihlala phezu kwento esiyiplanile, okay? Okay, okay, okay. Khumbule sindawonye. Okay mngani. Sambeni. Okay, sambe. Sawubona gogo. Ngiyaphila. Saphila ungangena bantu lapha. Yebo sisacela la kancane. Bhuti. Lana sicela ifavor bandla. Ungisize. Ngingenza noma yini oyifunayo. Sicela usikhiphela lo mfana lo kuwile, uNkanyiso. I mean it. Noma yini oyifunayo ngakunika nanoma imali engakanani. Ngicela ukuthi ungisize. Ngingenza noma yini. Ngingakunika ney'nkulungwane zeyimali. Uzomkhipha sure. Uzokwenza lokho. Sizokutshela izathu emva kokuba usuwenzile lo msebenzi owenza. Okay-ke njengoba nazi-ke ukuthi nekhaya sike saba nenkinga ukuthi silahlekele umyeni wami. So ubhuti ngoba nimbona la. Awume ma, uqonda ungitshela uletha indoda. Ngekhaya ngoba lokhu babe seshonile. Awukahle sizwe. Qonda ungitshela lokho baba. Uzothina uthule. Awume. Hey cha, manje ufuna ukwenzani ngalokho? Wexolani. Ma, Indaba ungavedani ungishaye ngebami. Indaba ungavedani ungishaye ngoba phela usukhombisa phambi komuntu okuhamba ukuthi wena uyiphethe kanjani. Awuthi uzongibophisa nje. Okuhle ukuthi vele wena usungishayile mina. Ma bandla ngicela umyeke bandla ngicela ukuthi uqhubeke nodaba aduze nalo. Sikhohlwe yena lo. Hayi kuyangimangaza-ke nawe-ke ukuthi uyathula nkanyiso ubhuti wakhe ugibele ekhanda lami. Konje sidalo ma, udinga ukuthi uvedane ungamnaki. Hawu soqeda kodwa guys. Okay, ngicela ukuthi sihlale nodabeni. Into akayizelela ubhuti ukuthi ezosithulela iwili. Hawu! Kabase! Awusawungani Timana! Awusawungani! Iyakhona impela-ke le Hayi-ke ngathi zimnandi indaba. Sanibona bakithi. Iyona impela-ke. Awu kabase. Hayi, njengoba ezethulile uma wenu ngowakaXulu mina isibongo. Ngila ekhaya ngoba ubaba wenu besondele kakhulu enhliziyweni yami, umuntu ebengimazi inkosi impela. Ngethemba bakithi ukuthi asiye ukubambana ngezinhliziyo ngoba nama nginazi niwumndeni wakhe kodwa konke okubhaliwe lana kuyisifiso sakhe hayi okusuka kumina. Siqale nje kwezamabhizinisi uwashiye nendodakazi yakhe uNokuthula. Hayibo! Wathini Nokuthula amabhizinisi? Wathini bafo? Okulandelayo izimoto zakhe ubaba wenu zonke nje imoto zakhe uzibhale egameni lendodana yakhe uXolani. Wasethu! Hallelujah, mamando. Ngikuthanda mama. Love you, mami. Ngisoza ngakushaya noma. Kancane sisi wami kuthi ke umuzi nemfuyo Nkanyiso. konke ukubhale egameni likankosikazi wakhe uCeliwe. Hayi, usizile ubaba washona ubaba. Hayi usizile. Kulethi inhlanhla impela. Hey! Yabona-ke mama iwile eshiwe umyeni wakho osedlule emhlabeni. Bengishilo ngathi wami umsebenzi mningi uphela lana. Sekuphelile baba. Mningi umsebenzi ongilindele ehhovisi. Iyo-ke le iwili yomyeni wakho. Sekuphelile baba. Kunjalo. Hawu siyabonga. Siyabonga. Baba. Kuphelela la futhi akukho okunye. Uzuthole ukuthi sekuphelile lokhu okubhale lapho-ke mfowethu. Njengoba ngisho mfowethu, konke lokhu mfowethu bekuyisifiso sikababa wakho. Exactly. Khona okufunayo. Bengishilo mama ngathi mningi umsebenzi wami, bengizocela ungikhulule mina usale nomndeni wakho. Yebo baba, uhambe kahle siyabonga baba. Nisale. Business woman. Business woman. Thambo lamathambo xabasha. Awuyinsiza insizweni. Insizwa baba, ayihambe kahle Ngibongile, madoda siyabonga. amakhulu. Sibonge. Hawu, Awukhululeka wena wena nkani. bafo sokubhekelela. Angizokuqasha mina uzongidrivela. Awuzozomopha mina lapha yakho. Business woman. Uzohola ishumi. Hayi ishumi likhulu kakhulu. Kahle yazi iningi into esingishaya neyodwa-ke la. Ukuthi kwenzakala kanjani ukuthi emafeni ababa mina angatholi lutho. Ungawani baba. Umntwana yami wenza ukubhekelela. Angeke ngikulahle. Ha? Yabona ke leyo eyokugcina eke ngiziyenzeke kulo muzi kaMagwaza. Ufuna ukuthi uzokwenza njani Nkanyiso? Ngizokwenze njani? Ufuna ukwazi ukuthi ngizokwenze njani? Hayi ubongiselizweni. Hey, uma phela lokhuluma naye wena yezwa. Awuzonyusa Asithathe izwi lakho njani? kuyena. Angiyentanga wakho utshela. Okay, kahle kahle njengamanje Hayibo, sekuyimina hayibo, umuntu osebedala wo, isilwane lana wo, kumina. Imani, uyabona Nkanyiso okwenziwa ubaba wakho bekuyuthando lwakhe kodwa mina ngikuthandi. Oh. Manje-ke angithandi ukuthi sigcine sikwenzana nale. Iwili iwili ngeke isashintsha ubaba nje uyibhalile nje uyibhalile futhi ke akasekho. Nizothula nina nobabili. Hayi. Ngane yami. Yazi. Nkanyiso. Ah. Kuhle mama. Akuhle. Ngicabanga ukuthi sizokulungisa. Awunginikeze ithuba. Yebo uzokulungisa kanjani? Hayi hayi. Ini business elami girl. Uzoxatshana ngekhaya. Ngizobuya ngibuye. Hayi uzoba right baba. Uzoba right baba. Wenza ubaba wayemnyango shana seshaye. Buka nje ukuthi umuzi kababa uthi mngakanani ozodlala nje. Abantu abafike izolo lokho. Chris, Uyabona njengamanje mfowethu sakuthatha sakuqoqa sakunika ikhaya. Uhlale emgaqweni uyiphara. Ungenamsebenzi walutho. Sakukhusela sakunika uthando somndeni wakaMagwaza. Njengamanje ke ndoda sekuyisikhathi sokuthi ukhokhe yonke le nto leyo. Into esoyidinga kuwena yazi niyona iphi ke baba. Uzongena la ngaphakathi kuba vele wena bakujwayele. Ufike ubiza untombazanyana lo. Lo ngazi ukuthi uyazazi kakhulu. Owumhlohli wenu. Ngena. Oh, kanti wena? Kanti ulindele ba wena? Ya. Ngisathunywe lapha ngaphandle kuthiwa ngizokucela. Mina. Hawu, kanti ngikhuluma noba mina? Oba la. Hayi, anginawo amabhizinisi mina angazi lutho ukuthi oba abakudingayo. Wena ungathunywa abantu la ekhaya bese ungababuza ukuthi bangobani. Manje ngithi kubona uyeza noma awuzi. Oh, it's fine. Sam. Wow, mafika. Yakho sewangena imoto eyinjena. Uke wayini wena lana? Sawubona. Ya. Nokuthula. Eh. Uyaphila sisi? Ngiyaphila. Hayi bengithi nje asobheka nje ukuthi selokhu nifikile la emzini yababa. Yonke into ngabe isahamba kahle yini? Sikhona isidingo sokwenza yonke loo nto. Phela somndeni nje. Ne-drama, cheese boy. Hayi si. Aniphuphile, sengingena ngemoto eyinjena. Yini yona lena? Bese ngihleka. Lalela la wena. Ubiza mina ngowena. Hayibo guys, senivele abantu abangaayini ekhaya. Hayibo. Bethu, o-ayina futhi muza lekhaya, lekhaya kuhlala ikhulu. Maningi ubaba umsebenzi ntombazane. Thanda njani ifake emotweni? Ungibulali. Uba wena. Uba futhi wena. Uzokhuluma. Hey baba, hey baba, hey baba, hey baba. Namanje safika kulo muzi wasekhaya lo muzi lo. Safika kunalokho. Eh wena sinakana buka la. Yawena umenzeni siswami wena, umenzeni, umenzeni. Umenzeni siswami wena. Sokwazi wena, umuzi wakini lo, uthenga umuzi wakini lo. Umuzi wasekhaya vele lo. Ithini manje ngawe hamba nobani wena? Ngoba wenzani? Wenzani? Masamba, masamba. Ngizokwenza konke engikushoyo ngesikhathi sami. Asolile. Masamba, masamba. Samsemotweni. Ulalani lonje amadoda omagwaza ngombuzo. I wanna tell you something. I wanna tell you one thing. Yazi baby. Kungokuqala ngiqala ukubizela epaki kanje. Yabo. Yeah. Mhlawumbe usuke kuba nengane. Sike. Ya, sana sami. Ukuthi kunzima yazi. Yini enzima Themba lami? Soyikhulisa ngale ngane isifika emhlabeni. Sophanda. Soyenza Sophanda. indlela. Mana baby yazi mina nginesicelo la. Sicela isithini? Ngiyawuvuma nje kuyafana. Khuluma Nkanyiso ngilalela. Ngicabanga ukuthi ngimuve kule ndawo nje. Ngiyothola indawo e-right la ngizokwazi ukuthi ngifike ngenze imali khona ngibuye sengiya-right. Mase ngishiya nobani? Baby nawe uzobona ukuthi uzama kanjani. Ani ngizobe ngizama la ngizama khona nawe uyazama ngala. Impilo iyahlangana lapho. Uthi ngizobona. Ufuna ungishiya kulesi simo engikusona njengamanje uthi ngizobona. Yini engizoyibona Nkanyiso? Yazi into le ngenza ukuthi ibe ngcono ngokuthi ngiqamba amanga ngithi khona into engiyoyizama ukuhlanganisa le la ngiyohlanganisa khona. Ufuna kutshela into esimpulu mfethu. Bese mina lento yami nawe ayisangisebenzi. Angizwanga. Ayingisebenzeli lento yami nawe. Thani uyadlala. Ngiyadlala. My foot. Lokho kutshela khona bese kuyiqiniso futhi uzophoqa usuka mlilo. Ngathi ubone ukuthi sistrugglisha kanjani emndenini wethu sisavelelwe inkinga engakanani. Kusamele ukuthi mina ngiyihandlishe nobaba. Still nawe uzongitshela ngezisu. Ngizosithathaphi isikhathi? Mfethu awubone ukuthi umndeni wakha nobani naleyo ngane. At least mhlawumbe uthole umuntu ozokukhulisela yena. It's fine. Mina kodwa ngisekho, I'm out. Themba lami bingekho enye indlela esingenza ngayo. Themba lami. Yazi ukuthi mfethu ngiyafisa ukuthi ube nale nhliziyo enginayo. Yokushesha ukwamukela izinto kalula. Uyabona? Because Kanyiso manje ngiyacela unga give up manje. unga give up manje. Sengidlule ey'ntweni ey'ningi kabi nomndeni wami ngenxa yakho. Ngiyakucela ungangilahli manje. Ngiyakucela. Nami ngiyakucela Londeka ukuthi uwamukele isimo njengoba sesinjalo njengamanje. Le nto iyaphoqa hayi ukuthini, hayi ukuthi khona umuntu ongihlohlile noma ongiphoqile yini. But kuyikhona. Ngiyakuthanda futhi ngizohlezi ngikuthanda but Angiyakwazi. ukuthi angiku-afford. Akwazi. Londeka ngiyakucela. Ngicela wena ngicela. Let me hold you. You know I can love you, baby. Why don't you love me, baby? Shona malanga, I'm coming to you. Kade ngiphanda ngiyabuya like Luca. Parties for you. I'm trying to impress on you. I'm aiming and shooting my target, girl. You are my target. I'm aiming at you. Fucking with levels, I'm falling for you. My love just go blind when I'm looking at you. Lami, awele dlozi lami, awele thonga lami, awele we thonga lami, awele, awele thonga lami, awele dlozi lami, awele thonga lami. Zimali lezi insizwa. Hey, madoda, uyabona ukusebenza nabantu awuthi ke ngiyishayele ucingo. Yawe madoda. Kwenzakalani madoda nase niyidonsisa kangaka kwenzakalani? Hayi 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 angisebenzi ke nabantu abenza kanje angisebenzi nje nabantu abenza kanje. Sivumelane kahle ukuthi sohlangana ngalesikhathi khona la namanje nginilindile lutho uqhamuka. Lalela lalela la wena angizothi ngiyakutshela nawe uyangitshela. Angithi mina ngisebenza wena la. Ningalingeke ningayilalela imiyalo yami. Yenzani njengoba bengishilo. Sezwani? Ah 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 ah. Nike njengamanje. Ya. Ya ya ngiyabona. Lalela kuzokusiza ukuthi niphuthume njengamanje. Angisenaso isikhathi sokulinda. Lalela wena ngithe uzongifica kule ndawo besivumelane ngayo. Kulungile uzongifica khona la. Konama ngizenzanga. Awungawukele thonga lami. Hawele dlozi lami. Hawele thonga lami. Hawele. Hawele dlozi lami. Hawele thonga lami. Khulumile madoda. Thula wena. Shut up wena. Thula wena. Sen. Hey. Pampani. Lalani ke madoda. Njengoba ningilethele lo mhlabe lo mhlatshelo la, sezwana. Kuzomele niyibambele nina ngezandla zenu. Sezwana. Siyazwana yini madoda? Yebo yebo. Igazi leli alizokhishwa izandla zami. Lizokhishwa izandla zenu. Nizoyisocongela nina yourself. Lo mhlatshelo. Bani? Ungibulali. Ungibulalelani? Usendo wena. Siyavumelana ngale nto madoda noma azivumelani? Uzokwenza? Siyavumelana. Uma nifuna lo mcabo wala kaMagwaza usebenze. Kuzomele nani usebenzele kanzima. Lalela. Baba uzongenza. Msendo. Wena thula. Msendo. Thula. Thula. Lalelani. Lalelani ngintshela imiyalelo. Angithi ngithe ngizokhuluma nina nizolalela. Siyezwana we matolo. Kulungile kulungile. Nasi isikhali. Uba uzosebenzisa lesikhali leso. Lo msebenzi ngizowenza ngoba ngiyafuna ukuthi ufunde nje. Le nja lena ihlangene nomfowabo. Kusize khona ukuthi ubalekile. Bengizombulala ngezami izandla. Nakho. Ithuba lakho ke leli lokuthi manje awuyikhiphele wena igazi. Usebenzise izandla zakho ukubuyisa lokho ngokwakho. Nawu umhlatshelo. Ungibulalelani? Kahle umdrayivele. Kholela usheleni. Hawu uzozomopha lo la ubala lo uzomopha la vele siyafika ngabantu. Seshoda staff. Hawukele dlozi lami. Hawukele thonga lami. Hawukele thonga lami. Hawukele hawukele dlozi lami. Hawukele thonga lami. Hawukele thonga lami. Hawukele thonga lami. Hawukele. Ngiyacela ntwana. Ngayeni lowo nto ngicela ube kancane. Ngicela ukuthi ngisebenzise. Ngicela ukuthi ngisebenzise laba. Lona ba. Yo, lalela-ke, lalela-ke, ngaphambi kokuba wenze njalo. Letha naleli volovolo. Ngithe kuwena, igazi, kufuneka liphumela ezandleni zakho. Wawusebenzisa leli volovolo, ucabanga ukuthi izophuma kanjani igazi? Ngithe ngikunikeza nasi isikhali. Fanele kuqine, kuqine la ngaphansi. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ivolovolo leli alisebenzi. Uzungixolele siswa. Kodwa lento kufanele ukuthi ngiyenze. Ngicela. Ya. Jinji. Magwaza. Ngizokutshela ukuthi kuzomele wenze njani. Yo. Windoda mfana Magwaza. Kazi yini uhlisa ngayo efonini? Hayi baba. Yazi lezi nsuku ubhuti wakho sekunuka mqondi kahle sebuya late. Bhutami, mntami uyabona ukuthi ngathi inhlonipho iseqala ukusilela lapha kuwo. Ngithini kahle, wenzeni umfowethu? Idinga ukuhlalela phansi. Hayi, uzothini umntwana? Hayi, hayi, ngiyizwa. Yazi baba uma ungasuqagela ukuthi ngiboneni ekamereni lakhe. Ubonini? Ngibone inhlamvu yesibhamu. Iy'nhlamvu zesibhamu. Eh. Uyayazi kodwa ukuthi yini lana? Uyayazi inhlamvu zesibhamu ukuthini? Uyasasona isibhamu. Hayi. Angayikholwa ke namanje le nto engiyibonayo. Yazi umakhelwane akakuthandi munemali and intombazane isikuthanda ngemali ingakho ngisipana ngekani cause ngiyayincanywa nemali noma ngaba yikho kodwa phela kumele kwazi ukuthi into oyiphilelayo yimali. Ey, mingekho into ezongenza ngishwebe ucash, ngiyakhuluphala. Indaba nina nihlahlela amehlo nje. Hayi mfethu, akukho lutho nje, besizixoxela nje nomntwana. Nixoxani, nixoxani? Sihlanu sami. Sinani isihlanu? Zalo nyaka engizalwa ngawo. Mfethu, cela wehlise umoya, le nto ayikho ngawe, besizixoxela nje into zomndeni. Indaba pho kanceda mina ke nathula. Mfethu, yehlisa umoya, ayikho ngawe le nto, yinto nje besiyixoxa, akukho lutho olutheni. Ngibukani wena? Uyasengiqala ukukholwa. Hamba nale nkosi mshana. Mshana. Ngeke ungenze lutho mshana. Mshana. Ngiphethe ingadlangadla mshana. Mshana. Ngeke ungenze lutho mshana. Mshana. Ngihamba nale nkosi mshana. Mshana. Ngeke ungenze lutho mshana. Mshana. Ngiphethe ingadlangadla mshana. Mshana. Ngeke ungenze nix mshana. Ekamereni baby. Khona-ke sithandwa sami le engicipha khona la engifihla khona inkanda. Okay, wait. Yini sithandwa sami? Ile phela baby. Usujaha izinto. Sithandwa sami, ngoba sobabili njalo yakho into obonayo. Hawu. Okay, wait. Sengikuphatha isikhwama sibeke phasi sithandwa sami. Okay. Ima, ima, ima. Angithi nje uyazi ukuthi mina ngumfazi womuntu. Sithandwa sami. Hawu. Akekho umuntu osibonayo, into ngeke ivele baby. Uma kungenzeka iphutha ingane zami zikuthole lokhu. Ngiyathembisa sithandwa sami, into engeke le nto esoyigcina phakathi kwethu sobabili. Ngizobatshela nabafethu ukuthi bangayithi fule indaba. Indoda yami isanda kushona. Lokhu engikwenzayo akukho right. Ngiyakwazi sithandwa sami, ngiyakwazi lokho. Kodwa le nto iphakathi kwethu sobabili, ngiyathembisa baby yami. Sondela wena mhlezo wami. Ungangijahi bela. Ayi kanjalo. Hey, ngijabula ukuba nawe. Sithandwa sami, yo, ngiyabonga. Buka nje usumuhle kanjani. Oh Ntshintshi. Wena qhamuka etsheni. Oh madoda, selifikile ke usuku lakho manje. Kwenzekani la? Kwenzekani? Ngizokhuluma naye. Ngizokuchazela. Ngizokuchazela. Sesifikile. Ntshintshi omkhulu. Kwenzakalani la? Bafo, kangeni thula. Umsendo bafo. Ngathola amachaphazela na umsendo. Ngikhuluma naye. Wena wadlisa ubaba wena. Angifuni ukuzwa lutho kwakho. Wena wabulala ubaba wena. Wadlisa ubaba wafa ubaba. Uyiwile igcwele iy'ngane zakho lapha nawe la. Kuyimanje ubhizi la uzodla imali kababa la. Wadlisa ubaba zonke iy'ngane zakho zafazi zafazi kuyiwili thina sangafaka kuyiwili ngoba kwenze njani lokho. Wena wadla siqapha kuyimanje uzodla imali kababa la. Thina ushiyana sente. Uchaza ukuthini ngalokho wena? NkuluNkulu ngenelela kulo muzwa kaMagwaza, inhlamvu qhumbini baba umhla namalanga. Ngenelela baba, cela uze ubabheke nawe nje la ukhona lamulela baba. Ey, sithandwa sami. Ave ungasanginaki lezi insuku, uhlala ugijimisana nonkanyiso nje, nhlala ni up and down, anisakwazi nokuhlala phansi. Eyi, muntu wami. Yabo nje impilo yami njengamanje i-mess too much. Usho ngani ngazi? Yabo uNkanyiso sebephenduka into engingayazi. Sikhuluma nje manje manje. Akapheli ngisho nama-hour. Sebephuma ukuyobulala yena lo mama owangicosha eskradini. Avele ngangenwa amanzi emadolweni. Abampempe emaphoyiseni. Hayi bo. Sengiyabulalana nina manje. Kaze ubani akuhambe kuyovula vi. Hey, foka fuka uChris. Akekho. Akekho uChris. Akekho. Yebo wena ungaze impatha wena. Ngikubuza ukuthi uphi uChris. Akekho. Yazi ukuthini? Ngoba ngaze uthi uyamfihla. Uzomtshela intombazane yazi ukuthi ngithe ngiyabuya. Angizwani nezimpimpi mina. Fuck off. Move la. Uyayibona inkinga ongifaka kuzona? Uyayibona inkinga ongifaka kuzona? Ukube bengekho ubuzowenze njani? Bengasinhloso yami ukuthi ngikufake kuzo zonke lezi ngxushungu. Bekuyini ke point? Bekuyini inhloso yakho? Bekuyini? Ngiphoqa ukuthi ngimuve ke mina la. Muve, ungishiya noba mina, mase ungishiya noba. Ungathezi phela baby manje. Ungatatazeli usungenwa amanzi emadolweni ngikhona nje mina. Ngeke baze bakwenze lutho. Chris, awekho ngisho nawe wodwa amanzi angena emadolweni mina. Awekho. Wena wangiqhatha nabangani bami. Wathi angize ngizohlala kulo mjondolwanya wakho. Wathi mina ngiphume kubazali bami. Manje usuyangishiya, uyangishiya ungishiya noba. Yanto ongangithandi mina. Wakwenza ungafuni lokho. Hayi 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 nje. Hayi hayi hayi. Awubahle kuwe nendaba. Usangiboni mina. Eh? Kodwa ngifake inkingeni nje. Ngithi impilo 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 ngabantu wena ufuna ukuphila wedwa umadla yedwa inkomo edla yodwa ngithi impilo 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 ngabantu wena ufuna ukuphila wedwa umadla yedwa inkomo edla yodwa kanti umuntu omnyama unjani mesenyukile imandela wanuka uMandela kancane waphenduka inkinsela eshe ekhaya akasalaleli khuluma ukudlula abameli.